Funa ukubuza ukuthi isimngaki iminyaka ninobaba uKhoza nisemshadweni ngapha nami noMaduma kodwa funa sizibuza ukuthi yini esigcine size sibe badala kangahleli kule mshado sihlaliswe yimpande siyisi njengesihlahla esihle ngeke usibone isihlahla sesigcuma kusasesiyali namhlanje akusahlaleki intsha namhlanje seyishada ngo2002 2005 sebedivosile kwenze njani ukulahleka kwani kwempande yazi ukuthi noma kuthiwa uyapi noma wenzani uyigade impande yazi umuntu wakithi omnyama ukuthi uhlulwa isihlahla sona esinempande ziphe zakho ngima lapho kusho nathi ngabazali khona indlela okufanele sibe noma umdlalo ofanele siwenze khona ngoba kuze kufela ingane ezififela lokhu njena bengeze kuthole emoyeni impela mama Akhoza kufanele nakho kwacaluza ngomhla ka5 and 6 kuyobe kunomcimbi omkhulu obizwe inkosi kuyokhuliswa abafana labafana ngithe ngoba ngiyayithanda lingakhipha inkomo esibayeni sikaliphuza uthi angibaphi inyama bahamba abafana bayoqeqeshwa ngoba uma ungaqeqesha abafana baba amadoda babuye bazoshaya amanye amadoda adlala ngamakhosikazi asikenzi lutho hey khabazela sivaya inombolo zethu zilula zithi nje 0100075294/5 033 342 3945 bese kuba 0871100555 inamba engayishongo la msana ukudlala abantu akuyena uVVO lo akuyena uProfessor Mkhize lo is down nje sakubo ngiyabonga